Alishada iHoli, ngabe usuhlupheke kakhulu, izimali zakho zivalekile nenhlahla umsebenzi ayibona. Futhi usukhathele ngomashonisa, kanye nenhlahla ekhasino ayikho. Inkinga yakho ingaxazululeka lapho kumele ukwenze ukuthola nansi iHoli Ash esisiza abantu abaningi. Khumbula, impilo ayibekelwa nani. Wena lungisa u1200 rand nje kuphela ukuze bakusize. Bavakashele manje kule address elandelayo. Ethi El Shaddai Herbal Shop, Matches Arcade 349 West Street eThekwini, noma bafonele ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816. Al Shaddai Holy Ash izoshintsha impilo yakho kangcono. Siyabingelela ubaba udokotela ubaba wesizwe ubaba ojabulile. It's a father of 3. Ngizala amantombazana nomzukulu intombazana we nomngame intombazana noma intombazana. Noma ngicengese ukhokha intombazana ngihamba ngapha nje. Ayihamba ngolayini. Ubaba udokotela ubaba wesizwe ubaba ojabulile umfana omhlelo ekhehlela umlungu. Namhlanje sishuthena endaweni ekuthiwa iSenetbank House Building. Sise dark room studio number 1 siyatobeka. Ya asiphinde sibingele baba udokotela, sibingele ama comrades, sibingele abafowethu bama Muslims nje. Assalamu alaikum. Ayibafo kufasta lapho sihlala mnandi kanjani thina? Kushubile baba udokotela. Dokotela, namhlanje sokhuluma ke ngama politicians Nomuthi. Yebo mkhulu. Ya sizoyikhuluma egcinele baba udokotela. Kodwa dokotela ayisikhulume ngale a very common attitude of the general public towards abantu abenza umsebenzi womnyanga. Kuthini uphala kho dokotela ngalomsebenzi? Siyabonga kakhulu, siyabonga. Abelaphi bendabuko nezinyanga. Ake siqale nje ku department kahulumeni ebhekelele nabelaphi. It's a grossly undermined practice, Yeah. of which is a practice that has to be led by medical profession. Kuze ukuthi i-council yabelaphi bendabuko iunderstandeke kufanele kube khona udokotela. Ozobakhulumela a western medicine. Yes. Ongazi lutho ngamahlungu akangwane. Ongazi lutho ngamafutha omhla. Ongazi lutho ngemithi yesintu. Abantu generally they literally undermine inyanga in a sense that mina ngabe ngisho umkhwena wakho njobe yisecurity. Mina abamo driver beat you out ngeke uzoholela njengenapho. Mina ngibhithi inkampani ezino code 10. Mina ngiholela imali code 10 ube drive code 8. Ngibe ngiyinyanga. Ngabe umkhwena wakho usebenza kumina because usindisiwe. And ingane yakho ngabe isebenza kumina. Mina nginengane mina ezingenzela uTikTok, nginenkampani kaTikTok nje. Edila noTikTok kuphela. Ngabe ingane yakho isebenza because wena usindisiwe. WeNazaretha lokho kuyashisa lokho ngekwazi ukusebenza ngomgqibelo. Baba Dodo sensana ngomgqibelo. Ifoni yashisa ngomgqibelo ufuna uyicishe yesabatheni osukulonke. No, ake seyibheke lento ukuthi thina bantu as a public nenkolo esikuzona nemfundo esikuyona ngoba because of imfundo indlela esifunde ngayo lemfundo it has tamed us to undermine other people or other profession. Believe you me, lemfundo yakho right kakhulu ngoba ikwazi ukuthi ikholele 25,000 times 12 onyakeni kodwa njalo phela unyaka ungenayo ngisho salary eyodwa ka 12 months. Ayikho nje inyanga ukuyibeke uthi ayilanga idle ngoba ngisanda ukuthola u25,000 last month. Kodwa still you grossly undermine abantu abawenza ngosuku u25,000 abawenza a day. Yabo, we undermine those people. Those people wena ubanjwe i-cancer esibizwa ukuthi i-thymus gland cancer. Uyazi i-cancer kuthiwa i-thymus gland kune cancer ebala Umdlavuza nje. Destroy konke ama vital organs emzimbeni wakho. Yes. Inyanga ngabe yakulapha. Wena lemfundo ngangafika mina kweyindawo ekuthiwa iseParmel. Ingane yakhona ishishiliza phansi ikhubazekile inesifo sokwa futhi ngathi mina ngakunika umuntu okulapha lo muntu umntwana lo. iPride ayinalo umuntu athi hayi sobe sikhuluma ngabo ukuthi ubanjwe iPride. And then funa siyibhekisise nje phela ukubukela phansi abelapha endabuko. We are capable otherwise. And then ziya okhethweni nje ngo next year ngeke wena uzobuyela eParliament. Believe you me, ngeke uze ubuyele eParliament, but you still grossly undermine us. Thina we are capable. We are capable because labantu engikhuluma ngabayaziwa futhi. And babe nenhlanhla kuloko. Bekuvalwa amehlo ukuthi abaphuma bangaphuma. Kodwa bayazi ukuthi next year babuyele. But still we undermine inyanga. We can always help people otherwise. Uyazi kuyafika omunye izolo kumina ephethe u3 rand. Uze ngenyawo ehambe 10 km ngathi samnika u20 rand okugibela.
but bekufuze ngabe uyena okhokhela ngoba mina ngikhokhela yena. And kunabantu mina ngibasizayo abstention no way ukuthi ngiyinyanga. Kunendawo la abafana badayisa irobotini udrink. Yeah. Yabo badayisa bayiphandela nje lokishi. Mengifika khona ngifike ngesikhathi irobot livalile ngifike ngivule window agijima no drink etatazela nguthathe ngimnike u100 mhlazana wa realize ukuthi nginyanga mhlawumbe ngaphinda uthi lo muntu mhlawumbe unenyoka. Yabo ngisho ukuthi ake siyibheke leyo bunyanga. We can help people as long if abantu basichet bafunani. But they must have an orderly manner basiyeke ukuscam abakwenza. But ake sishintshe attitude yethu. Believe me ake sishintshe ngoba ngisazofika la ngithi mina izinyanga za-adopt abafundisi. Yawazi uku-adopt umfundisi uthi yini? Indleko zomfundisi zonke ake zithwalwe inyanga in terms ukuthi uzogqokani for iphasika, uzogqokani for ekovela kwi-power hour. Yabo akukho sizoku-initiate ukuthi izinyanga aziba adopte abafundisi. Kube khona into oyenza because umfundisi is just an NGO practitioner. NGO practitioner uzosifundela ukuthi usho ukuthini lokho. Unemoto eziningi ngako lezo ushutha nazo thatha kodwa inika umfundisi. Believe me kunabafundisi ongathi mengimnika mina ikiyario yami ngabe uhamba ngoMercedes kuyena. Ongempela uphandle. Uyayidinga le moto. Ungamnika without ukuthi ushuthe naye. Nihamba ithatha uyiseka washo mfowethu angile car wash ngifuna uzothatha le moto bayiwe wash imoto bayistima benza yonke into okuqala akukho nyoka kakhulu uthola ayibonele yena athathe umuntu ahambe because ngifuna ukuthi siba adopt abafundisi kodwa azi ukuthi uadoptwe inyanga not with the intention ukuthi im abuse. Simple as that. Babu Dokotela let's change our attitude toward inyanga. Siyabonga. Siyabonga kakhulu Babu Dokotela. Dokotela sizokhuluma ngezinyanga khona lezi zayiphatha izinyoka kodwa ke singakhuluma ngazo awufanele uthi nje uyiphethe na inyoka. Uyiphethe. Kade kudla nayo ngale zathu emtateni. Uyiphethe. Ubanjwe yiyona ke naye. Yebo uBabu Dokotela babo wesizwe babo Jabulile babo omuhle nje ekhehlela umlungu ogqeleza ngokotini. Inyanga zasegoli ziyazi ozikode. Babe ngiyakhona inyanga ithi uzikode engapheli ku TikTok. Ayikhulumi kanje sedanawuzi kodwa into engithandayo iNomuthi. Thanda ngoba unawo umuthi. Hayi unawo umuthi la baba unawo umuthi mkhulu unawo umuthi. Mkhulu uthini namhlanje khehle? Hayi Dokotela siyabonga kakhulu sabona manje akugcinaza ngempela Dokotela. Nawo bonke abantu bayabona manje Dokotela. Ucameraman wami weqwaba ucameraman wami ufaka amasocks a-pink. Hey unakele mhlaba is wearing pink socks. Yeah, wearing pink socks doc. Baba khuluma nathi uthini baba wami? Bathi mabehamba bethona ukuthi kahle kahle kunamathunzi amnyama kumele asuse kubona kunamathunzi ahamba la igama lelielijwayelekile ukuthi umuntu uhamba namathunzi amnyama amathunzi kunesinyama amathunzi amnyama kunesinyama Dokotela. Then bathona kadonje ukuthi engathi lo muntu lo kuthiwa umalele uyasebenza ekususeni amathunzi amnyama. Now Dokotela uchaze kodwa ukuthi ngabe ke umalele bhaka yifo mina ngosebenzisa amathunzi amnyama ikhona yini effect yawo lowo muntu loyo kini njengomuntu osebenzisayo noma nje iphinde lento yakhona ukuthi i-effect yalo muntu lo emayile bhaka umuntu osebenzisayo iphinde lento yakhona ngabe ngempela yenzeke ngabe ngempela yenzeke yathi usiphathise lapho ukuthi umalele bhaka ngabe ngempela kulo muntu ufika wenzeni wenza kanjani i-effect yakhona isinto le ikanjani ngoba wonke umuntu ahamba khona kuthiwa unesinyama usesinyama uwenzela isinyama nje isinyama Dokotela. Now uma ile bhadi usebenza kanjani the effect yawo lo muntu lo kumuntu osebenzisa iphinde lento yakhona. Ngibonga kakhulu ngizenda kwenzekala bedudo nalo nawo lapho but uchaze wearing pink socks.
Siyathobe kakhulu Babu Dokotela Babu Sizwe Babu Jabulile mfana omhlenja ngekhehla lomlungu. Asibonga kakhulu ukuthi ubaba uqabe ukuthi sikwazi ukuthi kodwa ke umbuzo obalekile ukuthi imali le bath if isebenza yona isebenza kanjani. 061 5382925 if ukuthi uyayidinga it's 061 5382925 imali le bath uzokwazi ukuthi uyithole. Kunabantu abarana amabhizinisi ama lifestyle yabo lento lezo la kubhengwa khona ebusuku. Sure. Njengamanje kunomunye osekusela amabhodlela odwa phezulu. Gologolo odwa lobiza nezitulo akusekho lutho and usola ukuthi uvaliwe akavalwanga. Number 1 kunento wena ongayinaki lento ukuthi abantu balalane endaweni yakho kusebenzela. They use your bathroom for sexual intercourse. Yeah. Basebenze ama couch for sexual intercourse. Lonto ufuna uyibheke bagwazane inside your yard. Le gazi lichithekile ngafanga umuntu ulicleana nini? Eksende uthi ngana ziclean le gazi le. No. Le nto lena igazi lomuntu alichitheke kumafofo mali. Liyakhala igazi. Lela gazi bekunendlela eritual yena ofuza umezogeza njalo azi ukuthi usterilize kanjani lamagazi achithekela. Lento kuseyiswa ama bathroom akhe njengendawo ukuthi abantu babambata kanye ucansini lento uyicorrecta kanjani ukuthi ingeze because when it comes to augmenting ikhula the spirit of blood and sex and it's a spirit of lust and ngiyalazi demon capable of that. I'm not talking about that ngoba abantu bazofuna ukuworship. Lela demon liya infesta and mase lidla yonke into ekhona. Uqale ke manje ufelwe izimoto, ulahlekelwe izinto, ugologoba izakhulu uqala ulahleke emva lokho assume ukuthi kunabantu abakuvalile. Ngalondlela ke udinga imali le bath. Imali le bath uyaqhuma ngayo. Njoba ukuthi kade wenza lo msebenzi lo uyaqhuma kade unoshisa nyama uyaqhuma ngayo. Mase ukuthi njoba usuqhumile chela ke ngawo la kulinda for 3 days uyaqhuma uyachela ngawo uyaqhuma uzobona ke le spirit of lust ebesila and this particular spirit that was deposited into your place sizophuma and mase siyahamba uqale kubona kumsebenzi uphinde futhi urevitalize ngoba akuthi awukaze kuyi lifestyle mase kuthiwa iyabheda kuphephuka ngisho ukuthi anezinye izindlu zotshani ukulungisa lento is about 300 rand thothi akukho lo 300 igate leli njengoba livulwa nje lisila lihamba ngesonto lela sonto lingenwe ihlabathi akakwazi ukukhipha afake elinye because akukho imali. Ngizama ukuveza ukuthi that is whereby sidinga lento asiyisebenze for the purpose ukuthi we now understand ukuthi lama spirit akuthina asiwaboni kodwa iwona sicontrolayo. Ubaba Dokotela bawusizwe bawujabulile siyabonga. Asibonga kakhulu Dokotela. Dokotela kunesikhathi ke la khona ukuthi muhambe eThekwini ukudla ngase workshop. Ufice inyanga iphethe inyoka. Uthi yakudla phakathi nenkabe eThekwini la ko Queen Street. Uthi afica nango umfana uphethe yakhe naye. Uthi shone emathuneni lapha. Commercial lapha la oziyofika emarket. Angiphathi ke oyibona ziseyimotweni ko dashboard emotweni abantu bephethe inyoka sebashona phi lawo bantu lezo nyanga sezashona ziphi le nyanga ezasiphatha inyoka emgaqweni sezashona. Hey ubaba Dokotela baba Sizwe bawujabulile kwakwaziwa ukuthi umuntu wayephatha inyoka futhi ayisebenzisa kwakumkhulu that is so rest in peace umkhulu Khekhe. Yeah wena inyoka but as effective. The rest abantu basiphathathela khona and futhi nenyoka zaziviolent ezazihlaza ngempela ukuthi lento yena uyenze ngobunyanga uyazi ukuthi uyenze kanjani. Le ngane lezi noma labo baba laba bangawuthola umsebenzi abanye baxoshwe enkontrakini bothenga amachwane enhlwathi. Any python that is 1 meter and 1.5 meters ichwane enhlwathini lonto ichwane nje enhlwathini kusuke ichwane and leza nyoka leza sisababoni laba bantu kanti siqala nini ukubasiza bagugelwa kangaka. Yabo siqala nini ukubasiza funa ngene izibuzo ukuthi uma umfana lo umuntu obuhamba kene uthi mkhulu ngizwa kuthiwa lenyoka zena isekho ziphi manje ngoba phela abantu babeza with the intention ukuthi kunenyoka ekhona abazoyibona kunenyoka ekhona eyenza ukuthi Babu Dokotela uthi ziphi lezo nyanga anivele madoda sinibona lezo nyoka nemoto enipake kodwa yabona ke lokuhamba nenyoka emotweni obuba barbaric akubona ubudomusho akuba barbaric nje uqaba ongekuzobaza ungabuthinda into nje ungazi ukuthi uyapi na le nto. Babu Dokotela baba Sizwe bawujabulile siyabonga. Asibonga Babu Dokotela. Dokotela uke wadayisa umuthi obizwa ngosifele at 5,000 rand. Oh yes. At some point so drop below half usuthi 1.5 kwenzakaleni Uzifelwa ngempela ushintshe quality yawo ipackaging kwenzakaleni
Number 1 ngizifende siusosa kubantu base Mozambique. I-terminal esisebenzayo Komatimport mase sizothola akhona firstly siwuthole kwabuncane kakhulu. The more umncane the more expensive. Manje siwuthole ngobuningi. Sathi hayi ngoba manje since usinobuningi ongaka, since now we can give people at an affordable price, but it is very very important leyanto leyana uyakwazi ukuthi uphuphe ebusuku udla something uvuke ukhothe same time. Lento obuyiphupha kade uyidlisa iya exhaust same time. Njoba wena usola ukuthi umakoti wakho uyakudlisa ufaka intando uyakubo njalo ugoduka njalo ngama weekend uma akhamuse kulomama usezayo. Umona leyanto leyidlisa alisebenzi nje at all. That is why we still insist ukuthi we will give it to you at 1.5 rather than at 5,000. And if usingakwazi ukuthola ngendlela obemningi kakhulu njengoba ngizophinde ngiye akhona ngisenokuthi futhi siubona wehla futhi ngoba into ebalekile ukuthi as long i-diamond kuyilona elincane kakhulu ilona eli-precious stone esibiza kakhulu versus i-granite. Yeah. Mungabuka i-granite ubuke i-diamond, believe you me, granite is like nothing compared to diamond because it's easy to source i-granite versus i-diamond. Siyabonga. Sibonga kakhulu Dokotela incazelo ezwakalayo. Dokotela, kunomuntu osesebenze iminyaka. And ke uyazi usebenza unyaka wonke hola ka12 phela. Ka12? Nakhona ka12 unyaka. Okay, good. Yeah. I'll hold you anytime you want to get paid. So, but now, Dokotela, the trick is ama-bills awakhokheki. Ubaba Dokotela angathini kumuntu onaleyo nkinga leyo about le ndoda edla amasi akwakhuluma ngayo? Uyazi indoda edla amasi idinga imali before ithathe. But uzothi umunye baba Dokotela mina nginawo u100,000 ngisavile. Abantu aba understand ukuthi only poor people who saves money. Phela abantu abapoor basaveayo, but rich people they don't save, they invest. They invest. Umuntu orish uthatha imali ngerisk ahamba uthenga ifranchise. Simple as that. And then when asaba when ukhipha 100,000 ngikunikeza indoda edla amasi at highest degree. Uyakusaba lokho because ukholela ukuthi uyayisave yakhe imali. In a 31 days notice angithi muyisavile because basuke beyithathile imali yakho bayisa kwi-forex. Basuke beyithathile imali yakho boyi-investa kuma offshore account. Basuke beyithathile imali yakho bowakha ngayo lento ekuthiwa ama mini firms. Lento lana ko Red Hill yabo ama warehouses. Bayithatha imali yakho boyenza lokho. Wena nje bethi it's a 32 days notice. Yes. Balindi rent ye tenant lapha. Le tenant rent 75,000 mase bekunike le mali yakho oyifunayo u15,000 oyi-invested ayisaphumi kubona isiphuma kwi-tenant because your money has been abused a long time ago because wena uyasave or invest. Ukuthatha indoda edla amasi kumina it's a good investment. It's a good investment because uthatha into ezokwazi ukuthi i-capitalize lekwenza lento wena okade ungakwazi ukuyenza because ngifuna understand ukuthi only poor people abasaveayo. Rich people do not save. Njenganami mina angidlali stokvel. Futhi mina ngisave imali ebank. Mina ngisetshenzela abantu abadlala istokvel. Yabo, they'll never be like myself. Abayibuza ngathi Babu Dokotela why prosper kodwa ngadlala stokvel? Why property kodwa ayikho imali ayisave ebank ukuthi njalo ubeka u10 rand and wenza isinqumo nebank ukuthi after 5 years ngiyithatha le mali yobe simele ngoba abantu aba understand njengoba save imali zabo rather than ukuthatha indoda edla amasi imiliyoni likunika 6,000 every month. Mulsavile. Million. Half a million. Awuniki 3, ukunika 2,500. Umdlalo ke loyo. Umdlalo wengane ezincane. Yazi umascuzi. Umdlalo wengane ezincane. Ucapha yeye. Yabona ngizama ukuthi lento uzama ukuyibuka kahle ujobe uyisavile imali yakho it merits nothing rather than thatha le mali sikwenzele indoda edla amasi usebenza ngento ezokwenza lento oyifunayo. Babu Dokotela bawesizibojabela ufana mohle ngathi khehla ngumzulu kamancengisi siyabonga. Asibonga Dokotela. Sesivala Dokotela. Ake siqhubeke manje nabantu abakhulu, the honorables abahlonishwa. Excellence. O MEC, ama councillors and sikhulume nabo nje direct manje also politika abaholi. Ngekukhulu inhlonipho.
angathini Babu Dokotela kulabantu? Our members of parliament, we respect them a lot, but we came to a conclusion that since they grossly undermine important yethu, we are very potent sometimes, very, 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 not important. We are very potent. Abantu aba understand ukuthi mesithi potent sisho ukuthi into esiyiphethe sijule kakhulu. Zijule kakhulu because these people sifuna ukuthi babuyele ekudleni zabo. We don't compete with them, we want them. We want them. Njenganama kunamaqembu nje amancane mina engafuni ukwabona ephelile. We can use umuthi ukuthi babe awarded amanye ama city. Babe awarded amanye ama ward. But umuthi udingekayo. Believe you me, umuthi lento ukuthi ama members of parliament azosibalekela knowing very well ukuthi lento abayifunayo. And futhi kunobaba abamhambayo ngengimusho oyibhelunde nje omkhulu. Lento abayihamba ke nakasenayo. Siyenza i-research ayiprove akasenayo. Baya ebusuku siyafika lapha ufike lapha ngihamba ngale moto ngihamba ngifike lapha kunamaphotsha nama-oxos awu4 apake lapha. But sesiyazi lento ayisekho. Sebelandele igama ayisekho. Ngisho ukuthi bexisana kahle abantu abanemali abaseparlamente ukuthi lento enilanda lapha na ayisekho and then lento yethu ayibi khona isikhathi eside. Wena utshela ukuthi hayi nosibani behamba la kuthiwa ubehamba la no ubehamba la bisekhona into ayisekho. Yabo njengoba nami ngaze ngenza enye video ngathi mina my peak is now. Ngithi mina if you miss now you miss forever. Because this is my peak and then isona sikhathi lese ngithi Babu Dokotela babesebojabule and umuntu ukhuluma ngoBabu Dokotela akekho ngazi because angiyisoul futhi angixolisi. Babu Dokotela babesebojabule ngithi politicians angisho uthozani kuBabu Dokotela. Hambani nekwezinyanga but ni check eqala lo muntu usenawo inlento. Kuba ngempela most of the time senigejile Babu Dokotela siyabonga. Madoda uxama ngogeja umgodi ziyahopha izinja. Dokotela asibophe umthwalo wethu fethu sambe sicela uvela sabani bethu. Babu Dokotela babesizwe babujabule umfana nje muhle ngathi kahle mlunga sibona nangephasika siyabonga. Siyabonga kakhulu. Amandla the high power Archangel Raziel amandla amakhulu mlaleli esimene sakho sokuthola umsebenzi sebhizinisi sezezimali angithi usunawo umdonso wemali uthathe ugeze ngawo and command Archangel Raziel power konke lokho ukwenza ngo11 ebusuku ubone amandla kamoya eArchangel Raziel esebenzelana nomdonso wemali sithinde ku 0636898922 shintsha impilo yakho namhlanje ngomdonso wemali namandla kaArchangel Raziel.